Ngisacela ukubingelela nguMaNgothobane. Isangoma esipula ngonyaka ezinye esipula ngamathambo. Umphathi wokhubalo osandla sensimbi. Kubo sentambo enhliziyo ebonga zamadoda umthetho wabathathu. Manzi olwandle umanzi akaba. Cela siqale ngilana-ke bawethu. Nanti ibhodlela i-security leni. Le security liyakuvikela la uhamba khona. Liyalivikela nekhaya lakho. Le security leli likhandiwe kuthena umuntu uma ekuthakatha into yakhe ibuyela kuwena. Mana-ke la kudidiyelwe imithi kwafakwa nesicupho phakathi ukuthi umuntu uma eganga yonke into ibuyele kuyena. I-security leli abaningi banalo, abaningi libasizile, abaningi balithokozile. Nanti i-security leli. Ngithanda umehluko la ngifuna nibone. Lesi isikhonkwane lesi. Yabo lesi simnyama. Lesi isikhonkwane lesi sasekhaya. Phela sebenze ekhaya sebenze emotweni. La isikhonkwane la umuntu uma ekuthakatha. La kudidiyelwe nanomuthi wezulu phakathi. Umuntu uma ekushaya ngezulu izulu alingeni lapho khona lento le. Sengisho ukuthi ke la ibhodlela leli elisikhonkwane leli eliqinisayo enqinisa ngalo imizi yabantu. Uma ukuthi uyalifuna ukude ngiyakhona ukuthumelela lona. Isikhonkwane leli aligcwele uyalibo. Sengisho ukuthi wena mawulifuna ungangithinta mase uyalithola. Isikhonkwane leli ngiyakutshela ukuthi lenzeni mawuzoligqiba ekhaya, mawuzolifaka ekhaya, mawuzoligqiba ebhizinisini lakho. Ungabi nebhizinisi eliweak ethi umuntu uma engena ezoshiya isipoki sakhe sifike sisala. Engathi umuntu uma engena ekhaya lakho engena notikolosho engena etetile ilwane efike ishiye phakathi. Abantu bayathanda ukuthi uma efika emzini umuntu efike ethi ngisacela itoilet. Kanti lapha etoilet uyoshiya khona izinto zakhe. Ethi mayisephuma iphume lezi zinto zigcwale kuphi la ebaleni. Thola ke nanti ke nasi isikhonkwane esizokusiza kulokho. Ungabi nebhizinisi eliweak, ungabi nemoto eweak, ungabi nomuzi oweak. Ukuthi wonke umuntu mayefuna ukutesta umuthi wakhe noma mayefuna ukutesta izilwane zakhe ezithestele kuwona lowo muzi noma kulona lelo business la. Sikhuluma ngani ngesikhonkwane sebhizinisi, isikhonkwane sasekhaya. Isikhonkwane sokuthi la ukhona kuqine, la ukhona uvikeleke umuzi wakho uthi mawusemsebenzini uthembe ukuthi izingane ekhaya zivikelekile. Isikhonkwane ke lesi njengoba usibona isikhonkwane engisifake ebhodleleni. Yikho ngithi kubaleke kakhulu lokho ukuthi wonke umuntu enze into ezomsiza. Lokhu kubaleke kakhulu